Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Ngiyakufika khona ama-video kamthandazi Dlamini. Mbukelo khona ekhaya ngikhumbuza abantu ngokuthi ke yebo kusenjalo siyongena emanzini empophomeni. Silungisa izinto mbukelo khona ekhaya. Sosona inkinga esibhekana nazo mbukelo khona ekhaya. Uma uza lapha ekhaya ke ungakhohlwa ngabe khona ijazi lakho oliphuphile noma ijazi waliprofitwa elikujazi lamandla uyaliphatha mbukelo khona ekhaya. Mabe umuntu ubungoma uphatha ihiya. Mina mawufela uzobukuphethe ukhona ufike kunikeze kona ngikufaka lapha kule mpahla yakho iphethe malelo hiya malelo jazi ekwenza ukuthi amandla aphakame kakhulu uma sesiya kuphi emanzini mbukelo khona ekhaya. Mawune inkinga ekhaya phatha inhlabathi yasekhaya mbukelo khona ekhaya. Noma nakho umuntu ogulako uze neskipa sakhe noma usenkini ethize uze nempahla yakhe mbukelo khona ekhaya. Siyayifisa impumelelo, siyafisa phambili ngempilo, kodwa masihlele akulunga ngithu mbukelo khona ekhaya. Bukhona ubumnyama, kukhona ukukhanya. Kokubili kuyahambisana. Uma kumnyama kusezokhanya. Uma kukhanya kuzoba mnyama. So impilo mbukelo khona ekhaya ayihlezi iright sonke isikhathi. That's why bathi ngikwesintu idlozi osemsamo kuya emnyama. Semnyama kuya kuphi? Emsamo. Namhlanje ungagiya ujabule kodwa kusasa kube kugela umuntu ombukela phansi. Ungaphela ngemandla mbukelo khona ekhaya ngesimo obhekene naso. Sizondlula kube kahle empilweni. Sithembe isithunywa sakho, uthembe idlozi lakho. Kunendule ekhona lapha ekhaya ke engibuye nayo enamandla kakhulu. Eyosiza bonke abantu abaseyinkingeni. Ngabe yisiphi isimo obhekene naso? Inkinga yakho ungaba sekhaya khona ukini noma ekhaya wakho noma ku relationship noma unenkinga endlozini noma unenkinga eyithunyweni uyifaka nje emanzini. Uma uphethe izibi zasekhaya ngiyakwenzela, izibi zasemsebenzini ngiyakwenzela, ngaba impahla ethile isiprofeto ngiyakwenzela, ngaba into ethile nethile nakhona ngifike ngikwenzela mbukelo khona ekhaya. Ngithi ungakhohlwa ungalibali moya emanzini mbukelo khona ekhaya uyazila uzinto eziningi emlizizile uma sizoya emanzini. So ngithi kinike inibhekile bonke abezayo abeze mbukelo khona ekhaya lizulinile amanzi aright awagcwali kakhulu akahle nje ukuthi abantu bakwazi ukungena. Ngibakhulekise ngibathandazele ngibaphumelelise ngisempumana uhlala epetitive fika lapha ekhaya mbukelo khona ekhaya. Fika mbukelo khona ekhaya ungabisamemezela wonke umuntu eyidinga impilo wonke umuntu eyidinga impumelelo eyaphambili noma kuthiwa amathemba boso walahlile ungabisawalahli. Phinde fulele kahle ukuthi uthini umoya athini amaphupho yithini idlozi lakho mbukelo khona ekhaya. Wena ufisa ngempilo yakho ngoba into eyifisa idlozi lakho liyahambisana nayo. Ngicela ukubalekile lelo lokufunako uzokwazi ukuba kwenzeke mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise sibe nawe Dlamini Mpumalanga 55. Ngiyakuthanda. God bless you.